oshadile nowake washada akayena umnikazi womshado. Umshado awuqhamuki ngisho kontombela kombangasitha kodlula. Umshado institution kaNkulunkulu. uThuphuso Paul amebhala athi uthando liyabekezela, uthando lumnene, uthando liyaxolela. There are times la ongasakwazi ukuhamba ngamandla akho khona. Munye umuntu elithi eBhayibhelini uluthando uNkulunkulu. So uma sekuphela olwakho uthando, fanele usebenzise uNkulunkulu ukuthi Nkosi, uma ngingahamba ngingedwa kule ndlela hlule sikodise thina sikodise sikodise